Eh Siphinde sinibingelele babukeli bekama-VTV with Prince Bheka umndeni kaZulu. Kodwa most of the time uyakhomenta, so I notice his name. Bathi uMr Lucky Tawu. Ubuze lapho uthi wenziwa yini idlozi, uthola ukuthi lenzela abanye alibenzelanga, or else umbuzo wakhe uthi wenziwa yini kuphumelela abanye emndenini kodwa abanye bengaphumeleli, kusuke kwenze njani ngalelo dlozi? Ngicela uqale ngiphendule yena lapha. Idlozi kuyenzeka ukuthi anithakathiwe, liyayibhayizela ngoba siphila nje nathi nabo baphila impilo efanayo nale abantu, ukuthi they have to understand the difference between idlozi, I mean anthropology and ancestors. Idlozi nabadala nethongo izinto ezihlukene lezo. Kuyenzeka nje liyibhayizele kodwa umuntu ongalilahli ithongo lakho, noma eke kuyekelele kuze uzofunda. Phela umuntu akafundi mangabe kungekho into embi eyenzekile. Kuyenzeka liyibhedele nje, liyibhayizele nje, kube yonke into yenziwa ngendlela, kube yilona nje elilokhukelana. Isixolele yashisa kuleli side lesikilona liyibhayizele. Ukhona-ke lapho ukuthi lithwetshuliwe. Abantu they don't understand what it means ukuthwebula. Bakwazi ukuxoxa kuphela, ngithi bakhuluma ngezinto abahambe beyilalela ku-social media, abazi ukuthi yini ukuthwebula, bazi inhlobo, futhi akaze bembone umuntu thwetshuliwe kodwa bayakhuluma ngathi bake bambona. Kuyenzeka ukuthi idlozi lithwetshulwe umuntu wakhona emndenini. Kulula kakhulu-ke malithwetshuliwe umuntu wasemndenini, lithatheka kalula. Kuba nzimanyana malithathwa umuntu wangaphandle ngoba kufuneka ezisebenzise imithi enzima. Kanti wasemndenini engalithwebula nkathi kunomsebenzi la ekhaya, lithathe le laphana ngasekhaya kubo ngoba une-access yonke indawo. Ngisho kuthiwa akusuyoshisa impepho kodwa une-access yokungena laphana engalandela. Yikho nasemndenini kufuneka kube nabantu abane-access yokungena ey'ndaweni ey'thile, abanye bebhekwe uma bengena khona, beside ukuthi siyabanuka. Into eyenza ukuthi-ke ukuphendula umbuzo wakho, kuyenzeka ukuthi liyayibhayizela nje idlozi, kuyenzeka ukuthi kuthwetshuliwe, kuyenzeka ukuthi wala ekhaya olithwebulile noma wangaphandle. Kuyenzeka ukuthi khona umuntu othweleke la ekhaya, akathwebule idlozi, akenze lutho kodwa uthe ukuthatha ugodo kwakhe. Ukuthatha ugodo ngisho ukuthwala, guys, you have to understand me clear. Kuyenzeka ukuthi isenzo sakhe kudinwe idalo. Angithi yena the moment successful laphana nina nibona ukuthi uyena ongathi wathwebula idlozi. Cha, angithi walidelete nje, wasethatha lento. Idlozi lidelete automatically, most of the time lidelete automatically makhona umuntu owenze into ewukuthatha ugodo. Ngaphandle-ke manihlangene niyifamily nithi hayi thathani ugodo ngalo uqobo, mthwale ngalo isithwalo, lokho kuthiwa yisithwalo sedluni. Manje-ke maye successful, amalungu omndeni ebone ngathi uyena uthwebula idlozi noma wenze njani, no lisuke selimile lingasebenzi noma seliphumele ngaphandle ngenxa yokuthi umuntu wala ekhaya wenza into ekanjeni. Manje malidikila lona, maliphanisha, aliphanishe yena kuphela, phanisha zonke. Uthola ukuthi selihleli ngaphandle, mhlambe nina aniyilandeli into ekanjalo. Alihlali-ke unomphelo ngaphandle idlozi, liphele lapho, isigcino salo liyahamba libuyele emanzini. Mase lisemanzini-ke kunzima ukuthola ngoba abantu abathi bayazenza lezo zinto basuke bezoyidlela imali, bafike bekutshela ukuthi hhayi this and this and this. Kusuke sekunzima, kusuke sekufuneka umuntu onolwazi ngampela, akufuneki umuntu ithwasa lapho, kufuneka umuntu owazalwa nawo lento oyiphiwe. Angazi noma mfoka Tawu laphana ulakho uphenduleke kahle.